Uzoqala imithi yakhona-ke le mkhulu. Lo uzofike isipuni esisodwa uphethe bese ufaka kujeke bese umbela nje umgodi uchaze kahle futhi ususa ekhaya umbela umgodi ubasa umlilo uphalazele emlilweni kanye uthi ngizitha nabathakathi namanzi amnyama wonke akaphehlwa la ekhaya ngithi namhlanje ngiyawavala angaphinde avuke nemithi yake yabizwa igama lami ingaphinde ivuke. Ungathuki umuthi uphalaza ngawo umakhontela phakathi isidliso liyaphuma liwele phansi emalahleni lisho. Uhambisana nalesi lesi esilwa nezitha nabathakathi ngoba funa uma sikunika isigubhu kube ukuthi nawe uclean ngaphakathi. Lo wemali isipuni esisodwa usibilise mase ubilile kahle ufake ekujeke usufake ekujeke usuthela ubisi usufakele ubisi ugovuze ubisi uyaphalaza uphalaza 4 days ngalo muthi. Ukhuluma ngenhlanhla, ukhuluma ngemali, uthi inhlanhla yami engayincela ebeleni likamama yobisi engazalwa nayo ayivuke sebenze yona ihambe phambili. Zonke-ke ezinye inhlanhla, amagumbi omane omhlaba, njengophalaza ka-four, amagumbi omane omhlaba engabekelwa zona azizekile. Phalaza day one, day two, day three, day four. From day five sufake emanzini, ufake ubisi, uyayibhavela, uyakhuluma, ubiza imali nebhizinisi umsebenzi kuphela. Sihamba nalesigubhu lesomhlabhlangene, isigubhu se-rainbow. Zihambisana nje kanje. Ukhuluma kuzona ekuseni. Uma ukhuluma phethe isinefu sakho, uyathela isinefu kanje lapha ngoba ngikhuluma. Siyakhulekela umhlaba odabuka mpondo somadoda ondaba usompahleni. Nakhuluma la ubiza amathongo, amadlozi akho, idalwa zakho, ucele konke okufisayo nento oyifuna ngalelo langa. Umsebenzi ukuthi awungene umsebenzi beze nemali kanjalo. Salanda ishoba-ke khona ngizophakamisa namakhehla sicele kahle uzokulinda nje kanjalo mkhona. Sesiyayibika, siyabika manje, siyayikhipha ukuthi seyihamba nawe siyosebenza. Ikephi kambe ekhaya? Ematatiyela, eMzongwane. Oh, ematatiyela eMzongwane. Ya, ziyosebenza ematatiyela. Akodwa apha ekhaya sengasebenza sekuwukuthi lezo nayifike zicebiseke manje, sesifuna umcebo. Izimpi zonke siyilwile, manje sesifuna umcebo. Awu, siyabikela laba mhlaba kadabuka mfana sikamageba kandaba kasompahlela mjemija amanqume engwazi epha enkulu maqhaza ukobe simakuti kwagudu inkomo komo simakuti wasela amathungu mpondo zamile akabi zamile njeni kazisa abantu inkosi amagudu okubhemela. Sibika naso ikhuphu, siyayikhipha manje bogogo nani bomkhuthi ehambe ziyosebenza phakathi kwesimo samandla ombutho. Sibiza isimo sento eyimoya yonke phakathi kwesimo sendawo, imoya yasempumalanga, entshonalanga, iningizimu nasenyakatho nasemagumbini omane omhlaba. Sithi le moya yonke mayiphakame isebenze ingene phakathi kwesimo sale nkukhu, ziphakame zisebenze. Siyakhulekela-ke, sesiyayikhipha nje, zihamba manje madoda amakhulu, ziyosebenza kwelaseMatatiyela, ziyophakamisa madoda amakhulu. Sihambile safika kuleya ndawo, sanyathela bogogo bonke obekukubo bekuhamba nezitha nabathakathi, kwanqobeka, zavuleka isimo seyindlela. Sebefuna umnotho-ke nomcebo manje kumabhizinisi esenibavezele wona. Sebefisa ukuthi amabhizinisi awavikeleke la ngalesimo salesigubhu, bese phinde lamabhizinisi aphakame la, amultiply kakhulu, abe maningi, aphakame, alethe imali eningi, alethe umcebo, baphakame phakathi kwesimo sendawo. Siyakhulekela-ke phakathi kwesimo samandla ombutho, siyakhulekela kunina bomhlaba odabukakondo somagebonda abosompahleni abakamthimkhulu ohade bobhungane komakhulukhulu. Siyakhuleka nakubona bonke isimo sabantu abadala abahlonga mshiza gabhisa mntuma sengasovusa kamanyewe. Siyakhulekela nakoshozi komganga komthiya kondawumbi. Siyakhulekela mnqandamini kwezindekulanga phuza kwezinduba sibukele imizi emncane ngesibukele sosimnyama sakwangwane. Fusola ubuntu eseswini bangahamba bemhlaba simaphela uphendule indaba zakho ufile emkhunjini igudla uthukela guqula inhliziyo zamadoda somnengwase mnikela ikhathazi kodwa bese nimnikela sesikhathazi inhliziyo zabamzondana apho nosozwana ngena izulu mkhovu kanini mamkhabela nsikithikane wesilwa sisila samfazi omnyama neyindaba zakhe mfazi wafanele abheke ezansi empumalanga siyakhulekela kona babamkhulu Skipgadelwe nayibona yonke mambambo buphi magabha omuthi wakonduna. Sikhuluma nembanjane emagulane edliwa amagulo omabili. Sikhuluma nobaba umdenda kahleza nabawodla bonququla abawaziya ukuxhaya inkomo ekhala esineza amanye amadoda ekhala ebayeni. Siyakhulekela sibika nayo isimo sendoda sikhipha isimo somsebenzi wakho makube kuhle kube mhlophe phambili lapho iyakhona kufike kube nesimo sokukhanya phakathi kwesimo samandla ombutho. Sikhulekela nabakithi ke basenyakatho bokuhamba. Tititi kanti maboti jombo magonakanaka aswafrekele xikumbela ni hlangutise ni mu nyiketi nhlahla ni n'wi nyiketi mali mina vo malamba ku pikwa mina va ka hina mina va ka tlengwe mina va ka khesari todingamisa madlimambo tiguya etiswaswekile etina tinhlanhla kuve akashada kusoleke akanaka ate kusiwa ixosha amabhazi ndawo xikombela kuvuka xikombela kuhlangana xikombela xikwembu xikombela mundawo ndawo gogo chinkani thokoza makhosi mndawo sithe empumalanga nasentshonalanga eningizimu nasenyakatho emagumbini omane omhlaba indlela zakhe mayikhanye khishwa yimina-ke madoda amakhulu kuyaba kuphi kodwa ungalongo fast magusu kumenya sibonga umuntu ozizwa indaba isipoko esivuthe emini ngo-12 esibona abangwane behlezi emgwaqweni sabona umisi wasevuma ukuthi bathi isipoko sinto esovutha ngo-12 pasemini ezinye vutha ngo-12 pasebusuku kusho mina ingqolo kusho amhlanzi kodwa ungene engwenyeni uzungene kuxama abantu baningi enyameni kodwa emthethweni nasesontweni bayimbijana ngithi ke ngikhipha nanka amadoda ahamba ayosebenza abantu osebenza madoda kube kuhle kube mhlophe kube cosiwele yoceba kuze kucebe ngisho isizukulwane nifike ningene phansi kwesimo seyidalwa nithobele umthetho wamathongo umthetho womsamo nithobele idalwa usebenze ngisho izizukulwane kube kuhle kube mhlophe kube cosibele makhosi ya sibeke izandla ke mkhulu la ubeke izandla zombili ka left na ka right ubambe nje ngala ngala eh, beke mama la phakathi abalele abambethe umhlaba uqandayo abalele emacansini sithi abavume manje baphume naye bahambe naye makhosi amakhulu mndawo sidedengo siceleke indlela ngiyakhulekela ke ngicela nivule amasango nivule emakhehla manivula la sobe sesiyamdedela ahambe nazo iy'gubhu zakhe vulani ngifuna ningivulele base nivulile ngiyamnika uyahamba bogogo nani bomkhulu maningavulanga kuyobe anivumi ukuthi zihambe igubhu zenu soyibuyisela emuva soyibeka lapha emsamo vulani ke makhehla vulani sibone Oh siyabonga valani kamasango siyavuma vulani nani mzalukwazi nivule nikhombise ukuthi niyavuma ukuthi ahambe nawo la lezi igubhu maninqaba nivale awu siyabonga zalukazi valani kamasango nimvumele siyabonga bayavuma bayavuma bayakunika ley'gubhu zakho bayakunika sengayipheka ngabe ngiphindise emuva manje ngiyoyibeka kube banqaba yathi ubonile bevuma eh bazobona nabantwana ekhaya ukuthi zivumile igubhu kuhamba nawo eh deadline ila ucansini ayiphumi ucansi manqabile zizoze ifeze yoqeda abantu ekhaya xa ngaba lunqabile ukucasa ziphindiswe emuva zisuke zikuphika zinqaba zingafuni ukokusebenzela Siyabonga bogogo, siyabonga bomkhulu. Hawu ke.